Skol. Yathi bang. Ubuza question e1. I hope lento ozongibuza na suduthi ne. I hope nje buza. Okay, Skol. Skol, bengifuna ukubuza ukuthi why eZion Skol lapha kulela sonto baphatha induku Skol. Hayi Thebanga ngazi mina ngazi. Wangibona ngeZion mina ngiphatha induku. Wena mkhuluza wazi nawe. Hayi andazi man Thebanga. Yo, yazi mina Skol, nawe mkhuluza ngiyazi. Ikhona nje into ongayazi. Yo Tsibinki. Matsiba tsohle. Ezosikolo zona uzazi. Ngiyazi mina. Ngitshelini ke because unomngani mina osonta lapha eZion. Bathi lapha eZion ireason why baphatha induku. Bathi bafuna ukushaya abantu abanganikeli. Bathi umfundisi ubone kahle ukuthi abantu abasenikeli, yabo. So uzoshaya wonke lo muntu lo okhipha imali, yabo. And abantu abaphatha induku ilabantu abanikeli. So if awunikelanga kumele bakubhenje 1111 bathi uyadonisa school bakubhenje bathi uphuma indulu ibila lapha. Amanga lo mntwana mata. Unamanga lo mkhulu. Awumazi wena. Unamanga lo. Unamanga. Mongathi akhipha incwadi eMaths manje. Thula thitu ngathi sidumu ngathi udla stock sweet. Ngiyakutshela Skoniyazi. Lo mntwana. Intoni. Wena mkhulu, cha uthi bangaphatha nje induku nje esontweni. Serious. Ngathi bangakubamba abantu bala eZion bakwenze ngale nduku bashaye wena ngale nduku.